Ebusuku before zenzeke zonke izinto, before sijabulela ukunetha yimvula, ayiqalanga nje kwavele kwaqhama sekwethu, kodwa kuqale kancane le mswakama lokukhuphuka kancane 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 ubheke phezulu. Lithi iBhayibheli ke namhlanje, uma ifu sekugcwele imvula, liyededela emhlabeni. Amen. Abasathani athi ke lo futhi lapho isihlahla siwe khona, iseningizimu noma isenyakatho, siwa sibe khona lapho siwele khona. Amen. Akwenzeki isihlahla siwele eningizimu kodwa sitholakale enyakatho. Lapho siwele khona siphinde futhi sibe lapho. Amen. Nkosi yami. Haleluya. Amen. Uma ake ngikhulume isiFrench. Uma izinto zakho ziwa ziwela la, kanti awusekho wena la, ngoba uzibheke la. Mase ziwa azizowela enyakatho. Amen. La subonakala khona wena, kodwa zizowela eningizimu lapho ingene khona. Oh Jesus. Umuntu athinte inqolo yakhe, bazalwane, akhiphe. Ngesikhathi ngisaqala ukusindiswa, kwakuthiwa.